Ngavuma mina ngoba ngiphalaza. Mshana sezansi, ngiyababingelela abakaMancwaba wezwe lamaphethelo nalingcwaba ngemikhemezelo indiha lebabayo njengesibhaha sona singababa kumahashanga inkomo yabuya yodwa kaSoshangane, ezinye zofa umdlebe umboshe omnyama umgabadelo owagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe umvemvane lukaPhunga noMageba umvemvane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengoPhunga waseBulawini lunjengovuma kubangoma isilo sakithi eMgungundlovu leso isilo uDingane. Ngethemba basaphila bonke abaNguni, sisaphila thina eMantungweni, sisaphila kwaSokhumalo. Nina besilo, kukhona isisho lana esithi qapha eqolo kuhle konwabu, okuyisisho esichaza ukuhlala umehlo mane uqikelele nanoma yiphi ingozi engahle ikuvelele, ukuhlala u-alert ngesilungu nina bezulu eliphezulu, ukuba mehlo mane nina bezulu eliphezulu. Isisho leso nina beqhawe esexwayisa abantu ukuthi bahlale bemehlo mane beqikelele nanoma yiphi ingozi engahle ibavelele. Nina bezulu eliphezulu, siyalwazi-ke sonke unwabu nalu lapho phezulu, kuthiwa yi-chameleon ngesilungu nina besilo, nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. Baphile abesilo, baphile abezulu eliphezulu, baphile kwegwalagwala likamenzi elisuka entumeni kwabheja ishowe kwabheja indulinde kwaze kwaya kwabheja nolwandle noThukela uhlamvana bhula umlilo endulinde uba singumantshonga benoqelebana ukhaba limile lodwa ngasenhlungwane amanye amakhaba imile icocoleko uzulu laduma obala lapho kungemunga ungemtholo isilo sakithi ondini leso isilo uCetshwayo kaMpande. Baphile abezulu eliphezulu. Ngoba ngiphalaza ngovuma.